Thokozani. Thokozani ngani zekhehla. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu uyaphila. Nami ngisaphilile bantu abamkhulu. Ngingumntwana nje omncane, angazi lutho. Siphila ngakho uncenga ngani zekhehla. Akukho ngidlula uncenga. Manje ngangena nje sithi ukuxoxa isikhashanyana nje esincane hayi esiningi sike sikhanyiselaneni ngani zekhehla. Thokozani nonke. Ngenani kakhulu bantu abekhehla. Sibonisane lenkinga ebhekene nabantu abaningi. Thokozani gogo. Thokozani kakhulu, ngiyanibingelela. Ngiyanamukela futhi. Ngiyanibingelela, ngithemba ukuthi impilo isekhona nje kubantu bonke. Thokozani, ingene nje bantu abamkhulu. Sibonisaneni lesi simo. Kukhona indaba engifuna ukuyithinta encane nje, ayikho nkulu bantu abamkhulu. Kuyindabanyana nje encane. Kukhona umuntu owathwasa, wahamba wothwasa. Wamukela isikhwama. Thokozani. Ngithi kukhona umuntu wahamba abantu abamkhulu wayothwasa. Wathi uma engena ekuthwaseni wasephuma nesikhwama samathambo, ephethe isikhwama samathambo. Abakhona ku-WhatsApp bayakhumbula. Sike sayikhuluma le ndaba. Wase umuntu ehambe kuya nesikhwama samathambo okuyinamhlanje ethi mayehlele bese ehlola ngawo noma bese ethi uyahlola ngawo lawo mathambo. Bantu abamkhulu, idlozi nedlozi linemfihlo yalo ngomuntu walo. Linendlela yalo elikwazi ukusebenza ngayo nomuntu walo. Angeke umkhulu wakho ethi wahamba emhlabeni wathi wayeyisangoma wathi uma ihamba emhlabeni ekhaya base bethatha izinto zakhe zobungoma, amathambo akho nawo konke bathatha bayokulahla noma bakushisa. Ebese wena leso sikhwama uhamba uyosinikezwa ngomunye umuntu. Umuntu ozovela esuke ehambe lapha eFaraday, umuntu ozosuke ehambe emakethe eThekwini efike kuthengela amathambo bese ebuya kutshela ukuthi naka amathambo akho. Abantu abamkhulu ngicela ukusho mina ngokwambulela wakithi ukuthi into enjalo ayenzeki. Ayenzeki into enjalo. Lo muntu usuke ewazi ngani amathambo omkhulu wakhe wayehamba wasebenzisa, wayehamba wakhulumisa la emhlabeni ukuze ethola indaba kamoya. So kuyinto engenzeki umuntu ehamba efekthela ama-seashells lapha ebese ethi amathambo kamoya. Akwenzeki bantu abamkhulu. Asesiqondeni, angigxeki kodwa asike siqondeni. Liqonde indlela idlozi lakhe likhuluma ngayo. Omunye kuyayibuza ukuthi isikhwama samukela kanjani mkhulu? Samukela kanjani isikhwama? Ngoba kuyahlukana abantu abakhehla. Kukhona ukuthi kukhona isikhwama somuthi. Leso mawuthwasa noma kanjani vele imithi uyifundiswa vele ekuthwaseni. Eminye uyifundiswa idlozi lakho kodwa eminingi kumele ekuthwaseni uphuma usuyazi imithi usuyifundile. Isikhwama leso, unesikhwama somuthi. Kodwa kukhona lesikhwama esayisithi isikhwama samathambo, isikhwama sedlozi leso. Yisona ke isikhwama esayisithi wamukeliswa sona noma umuntu omahamba uyohlola kumuntu ethi yazi kunesikhwama samkhulu wakho. Usuke ngakhulumi ngomuthi, isikhwama somuthi, usuke esikhuluma ngesikhwama samathambo okuyisona sona ethi umuntu mandlule emhlabeni oyisangoma ebese silengiswa phezu komunye umuntu kuthiwa nangomuntu uzosamukela isikhwama. Sokhuluma ngasamathambo not esomuthi. Umuthi noma uthi awusisangoma, usinyanga, awusi umthandaza, awusimprofeti, umuthi ungakhona ukufunda bese uyawazi. But isikhwama samathambo esibalekile bantu abamkhulu. Esakho samukele kanjani? Nanku umbuzo. Kukhona abantu namhlanje
abathwasile baqeda kodwa mabelele basaphupha kuthiwa kusamele uyokwamukela isikhwama ebese mangalo umuntu uthi ngamukela siphi kanti isikhwama ngoba ngihambile ngawuthwasa base banginikeza amathambo isiphi isikhwama ngisamukelayo. Ngithe idlozi nedlozi lomuntu linendlela yokuxhumana nomuntu walo, linendlela yokunika umuntu walo izinto. So yingakho uzothi uma ulele uphuphe ngazi ukuthi kuthiwa kunesikhwama lesamukela yingoba ukasamukeli leso sikhwama. Awukasamukeli wena uhambile wase bafike bekupha ama-seashells noma bakupha amathambo ethwaseni bathi amathambo akho okunamhlanje ongathi mawasebenzisa uma echitheka lawo mathambo echitheke eme kanje ungitshela ukuthi leli lisho ukuthini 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 ebese ngihamba ebese ngena omunye umuntu uthi uma echithe phinde eme kanje uzomtshela the very same thing ongitshele yona ngoba wamukeliswa amathambo ofundiswe ngale nje leli mali eme kanje lisho ukuthini leli mali uma libheke phansi lisho ukuthini okusho ukuthi usitshela into efanayo akuzona inkinga zethu ezihlukene. Usitshela into efanayo nalowo muntu loyo usho ukuthi uzosilapha ngokufana noma inkinga zethu zingafani. Asiqaphele njalo isikhwama sakho mntakamkhulu yisikhwama osamukeliswa idlozi lakho. Idlozi lakho kumele likutshele ukuthi isikhwama usilandaphi. Lingakutshela usekuthwaseni uthwasa, lingakutshela usuphumile, lingakutshela before uyongena ukuthi uzosilandaphi isikhwama sakho. Ingakho ngeke ngithi mina abantu abake befocus noma beyijwayeze ukuphahla beyijwayeze ukuthandaza. Kukhona abantu izikhwama abathunya umuntu ehamba yosilandwa kuma caves emgedeni lapha ethi maya khona azikhona ukuthi angene umuntu kuleya cave ngizongena kanjani kodwa idlozi lakhe lithi ngena ethi maya ingene bese fika sithola isikhwama bese phuma naso ebese liyamlayela futhi ukuthi ngaphambi kokuba usingenise ekhamela uhlabele imbuzo samukele ngayo ebese yakwenza lowo muntu usamukelile isikhwama sakhe sedlozi. Yingakho nabantu abahamba emhlabeni namhlanje umuntu uthi wayithwase kodwa kuthiwa wayengasamukelanga isikhwama akaqedanga ukuthwasa wayengasamukelanga isikhwama. Kukhona abantu abahamba beyongena emanzini bethi mabengena emanzini idlozi lakhe limlayela umuntu uthi akangene phakathi engene ephume naso esiphethe ngesandla isikhwama sakhe ingoba ulayelo idlozi elikwazi ukukhipha umhlahlo nje obunjalo hambe efike sicaphune bese ephuma naso esiphethe usamukelile lo muntu isikhwama sakhe samathambo. Kukhona abantu abafike baye emanzini beyothandaza befike beguqe bethandaza ngokulayela idlozi bephahle ebese amanzi avele yasikhafula isikhwama esithathe hambe efike esamukele ngokosikha lo muntu osamukele isikhwama. Isikhwama mntamkhulu siyinto ejulile awusiphiwa ngafike ngunikeza sami ngithi nase samhamba usebenzisa angeke usisebenzise ayikho into esizokwambulela yona ngoba esambulela mina. Isikhwama sinto ejule bantamkhulu asike siyibuke leyo ndaba le. Ungathi wamukela isikhwama mawufika kubanye bafike betshela isikhwama awukasamukeli ngoba uzogcina usufrustrated ekhanda uzumangala. Yingakho kumele ngithi mina ngiyaye ngithi khuluma nedlozi lakho lijwayele idlozi lakho ukuyibuza ukuthi ngisenza lento elithi ngenze na. Uyibheke wena mntamkhulu usayenzani ngoba uzoloku uthi wena usahamba kahle ngendlela kamoya kanti usohamba ngendlela engeyona. Indlela ejulile engenawo ama shortcut. Ijulile ayinawo ama shortcuts le ndlela. Uma ufuna shortcut uzogcina usuthwala. Uzogcina usuthwala usunezizwe usuhlola ngezizwe usuthwala. Ingoba ujaha shortcut le ndlela ayifuni sijaha ayifuni. Ungathwasa namhlanje ngoba ku2021 mhlawumbe isikhwama sakho ungathwasa nje ku2021 isikhwama uzohamba uyosamukela ngo2030 2050 asazi. Kodwa isikhwama nesikhwama sinendlela yaso esifika ngayo kumuntu. Mhlawumbe kwesinye isikhathi kusamele sesikhulume ngokuthwasa ukuthi ukuthwasa kuyini eqinisweni lakhona. Ngoba kukhona abantu abathi ngiyothwasa ngoba nakho ngifuna nje ukuphila emzimbeni. Samele sikujule ukuthi uma uyothwasa usuke uyowenzani. Uma uyothwasa usuke ungayili ukuyokwenza izinto zakho. Usungayile futhi ehotela ukuthi uyophola ngoba nakho uzokhokha
uzokhipha imali mase uphuma kumele wenze intando yakho akusikho lo. Sungayelanga lo. Futhi usungayelwanga ukuthi uyogqilazwa. Awusisi isigqila salapho yakhona. Umoya othwasa usuku uyofuna iconnection nedlozi lakho. Ugobela wakho kusokuyena umuntu odinga ukuthi axhumanise nedlozi. Ebese yakulapha. Okwakho ukuthi wena nawe leyo connection uyifune ngokwakho. Uyimisele ngaso sonke isikhathi. Bese uyamngena idlozi. So nje kuyaba ngempela ukuthi into ejulile efuna ukuthi sibheke abantu abamkhulu. Singayijaha. Hlala phansi uyiphi isikhathi lento. Ubone ukuthi awuzuyibona nendlela. Ngoba abanye bethu abayibona indlela ngesimo sokuthi bayajaha. Umuntu uhlola namhlanje simconfirm ukuthi unedlozi. Kusasa bese uvuke sewugobela. Uhlole namhlanje lo muntu wazi namhlanje ukuthi unedlozi. Kusasa uvuke usugobela. Ngeke ngimkhuza vele mina ngizawuthini umuntu wenza siphile ezweni lenkululeko uzomenza. Umuntu uhlola namhlanje ukuthi unedlozi yena kusasa uvuka yena uyofunela ubuhlalo obubovu efaka esandlela. Akawazi nokuthi obani. Akalindi idlozi lize likhulume kuye. Asihambele ngendlela eyiyo abantu abamkhulu. Sizokwazi ukuthi sika bengikhuluma nogogo namhlanje. Ngithe mina zincane zangoma. Ngiyaxolisa ukukhuluma igama lomuntu zincane zangoma ezizofana nomkhulu umutwa. Zifew izangoma ezofana naye. Mhlambe ku 100% mhlambe 15 noma 20% ozofana naye. Lo 80% wonke sazodoka kancane. Yingoba abantu bajaha abafuna ukulalela umoya ukuthi uthini. Ngoba babenzo babo bese bona bafuna ukukhola idlozi phambili kanti idlozi kumele likhole phambili. Asijuleleni le ndaba. Kakhulu abantu abakhehla. Sizokwazi ukuthi sikhanyiseleke ngoba manje inzima lendlela abantu ngeke sidlale ngani. Inzima. Awuvuki kusasa usuphelele. Ithatha isikhathi. Nawe yiphi isikhathi. Inobuhlungu phakathi. Kodwa ke sinethemba ukuthi ngelinye ilanga kancane kuzolonga abantu abamkhulu. Akukho ngidlula lokho. Nami ngingomntwana nje ngithi angidlulise lokho. Angazi lutho. Futhi ke mina angase ngazi lutho vele. Ngithi angidlulise lokho abantu abamkhulu. Makhona ufuna ukukubuza ukubuze ngaphambi kokuba ngiphume emntana ekhehla. Ngibona ukuthi nguphendula kanjani. Isikhathana esincane nje uma unombuza ufake emntana kamkhulu nguphendula uzokwazi ukuthi nawe kulowo mbuzo oyibuza wona uthola impendulo. Angezi ukuphendula ngokwami ngoba nginazi impendulo njengoba ngihlale ngisho ngingomntwana. Ngizowuphendula ngengambuleleka ngakho. Uma ngingambuleleki futhi ngixolele. Makhona nje umbuzo nawo umuntu akhehle ungawufaka ubuze. Zawazi uniphendula ngiyathemba ukuthi bayaphila. Abantu thokozani kakhulu. Thokoza ugogo uzanemvula ukhona. Uthi ngibukela uzanemvula ngiyathokozisa gogo. Ngakhona nje umbuzo nawo ungabambeleli buza mntana ekhehla. Ngizokwazi ukuthi ngiphume sowuphendulekile. Thokozani. Thokoza gogo. Understand gogo uma uthi how do you fix things
Angicela ungiphindele kahle lo mbuzo gogo ngizokwazi ukuthi ngikuphendule. Thokoza manje Mkhulu ifa abantu abadala abakubonisa izinto mastiwe. Ngiyaye ngithi mina gogo idlozi alikubonisa into engeyona yakho. Inkinga yethu thina abantu bedlozi noma thina abantu esisancenga siyaye sifuna umbono womuntu before senze into yedlozi lethu. Kanti lona lazo ngidlula umuntu ophilayo. Siyayifuna ukumbona womuntu. Wena gogo lezo zinto awukuyithathe nje uyibonile bese uyayiphahlela. Ebese uyayibeka gogo. Uma ngabe ngempela idlozi lakho lifuna ukuthi uyifake lento leyo, lizokwazisa kodwa into oyibonisa idlozi lakho ayisiwa manga. Nje awuzami kanjalo. Thokoza gogo patience. Ngicela gogo ngathi khona lapha enga-understand khona. Umbuzo nakho salukazi uma ngakuwenze uhlele kahle gogo bese ngiyakuzwa nje ukuthi uthini. Ngizokwazi ukuphendula. Thokoza Sandiswa Malibomvu ngoma. Yabona Mkhulu njengoba uthi bakukhombisa izikhwama ezu3. Kusengenzeka kulezo khwama zo3 uyithathe zonke. Ngoba izikhwama ziyahlukana. Kukhona isikhwama mhlawumbe isikhwama sokugedla nje kuphela. Uthi kukhona isikhwama somnyango, kukhona osomngoma. So njoba wena khehla bekubonisa ukuthi zingaphesheya kumfula, lesi simo sakho sikhomba ukuthi ukuze le zikhwama uzamukele khehla, indlela yakho izohamba emanzini. Kusamele ukuqala uhambiswe emanzini. Uzokwazi ukwamukela lesi simo, bayazi bona bazoniya kanjani. Wena themba bona. Thokoza Mkhulu. I'm trying to ask ukuba ulungisa kanjani. Mase lo ubona ukuba kumoshakele ndayiqala uku. Gogo nanzi kolele. Gogo angeke ngasho mina isimo sakho silungisa kanjani. Yilapho wegogo bese kudingeka khona ukuthi ngene umuntu omelaphi ekuhlolele noma ekubuze edlozini lakho lesi simo silungisa kanjani. Nawe kodwa ubulungisa noma ngithi ucela ngokuthi uphahle. Phahla boko nomkhulu ngiyazi ngonile but ngilungisa kanjani lesimo kanje bekwazi ukuthi bebonisa indlela. Thokoza Anelisa Fikizolo. Gogo uma ngabe usukhulule emoyeni ezinye izinto uyayibona uhleli ungalele. So lokho kushiyana ngesimo sakho noma ngithi ukusiphi stage edlozini. Usiyayibona nezinto noma akayiboni. So lokho umbuzo wakho uphendula kanjalo kushiya nje ngesimo sakho ukuthi ukuphi. Ezinye izinto siyakhona ukuyibona sihleli. Khetha Zulu gogo Nkosi yami umlozi gogo ngeke ngawuchaza if ungangena la epage ubhekisise kahle gogo amanye ama video khona bengichaze khona umlozi lapha engikhuluma ngawe khona uzokwazi ukuthola impendulo salwa sami mayeka makela. Thokoza ke gogo pheli zamangethe zwane ngicela ukuphendula gogo lo mbuzo wakho umbuzo omuhle. Uthi Thokoza Mkhulu uma ubonisa ugobela ino dreams uyaya kuye ucela kusize olindi idlozi likukhiphe lona uye kulo muntu. Gogo idlozi angeke likubonise umuntu libe lisazokukhipha. Okwakho ukuthi uphahle ucela indlela edlozini likhanyisele bese ushona khona ngoba likubonisele khona ukuthi ngeke lisakhipha manje. Kodwa nangu umuntu ozokulapha nangu umuntu ozothwasisa wena okwakho ukuthi phahla ucela indlela uthola imvume bese uyahamba gogo uyokhula. Umbuzo omuhle Thokoza kahle amen Mkhulu. Mkhulu mina imaluleke kwesinye isikhathi kumele sikhulume ngalomoya womthandazo. Kumele sikhulume ngomprofeti kehla ukuthi oyini. Ngisacela ukwenza ngizokwenza i-live kehla ngichaza umthandazi noma umprofeti. Ngiyakhumbula into lokho ukuthi ngithe ngizokhuluma ngezizwe ngakhohlwa. Kukhona lapha edlozini ekusabame khona. Nawe Mkhulu ngizoyenza ngicela ukuthi ungikhumbuze kehla nami umthandazi nomprofeti ngokuchazela ukuthi kuyisimo esikanjani. Kodwa lokho Mkhulu akunasikhwama kehla. Kubizo nje engizolichaza kuyenzeka yini Mkhulu ukuthi inyanga enesikhwama washona kuthiwa fanele sithathe ubhuti omdala nesho washona engasithatha kungenza yini sindlulele kumuntu Sindi Ndlovu. Thokoza gogo isikhwama selonke kusekhona abantu abaphila ekhaya lokho singazi sihambe siqede wonke umndeni siloko sami akwenzeki isivimbeke salukazi Mkhize Thembelihle. Yabantu Mkhize Thembelihle gogo yabathukuthelisa kakhulu ngoba bayazi bayibizene emanzini nagogo kumele uhambe nje uye emanzini Thokozani.
Nkosi yami, abanye bogogo ngizoniphendula. Cela ukuniphendula ama-comments abantu abamkhulu. Ngiyathemba ukuthi nizophila futhi niphile kakhulu bantu abekhehla. Ngiyabonga kakhulu. Okuhle okumhlophe kini nokukhanyayo. Amen.